Bakithi baba udokotela baba usizo bawujabulile baba mfana omhle nje akhathi umzola amancinci sangisole futhi angixolisa angiyikhulume lento baba udokotela oyinyanga umelaphi wendabuko ngisebenzela ebhilidini ekuthiwa i-Nedbank House Building igama lomgaqo esikulona kuthiwa number kuthiwa Dennis Halley Street kodwa thina sikunumber 72 Dennis Halley Street uyakwazi uqhama futhi nango umgaqo esibizwa ukuthi Albert Street kunumber 30 Albert Street but wena uhamba ngemoto uqhamuka ngoDennis Halley noma ngoQueen Street whereby uzokwazi ukubona ibhilidi ekuthiwa iNedbank House kubhaliwe ukuthi Queen Parkade la ngena khona abantu abazopaka abaze babudodela uyapaka ukhuphuka uzofika erempini phezulu ku number 3 P3 ila ozokupaka khona ke wena oyi-casual park oyi-visitor kanti lezi ezinye imoto azipaki lapho esizwe abantu aba-permanent abangama-residents ebhilidi. Bakithi this is baba udokotela baba sisibajabule inyanga kaMay le iyona nyanga ke ngihamba ngayo ke le kule nyanga I repeat iyona nyanga engihamba ngayo le ukuya eQatar eIndoha mengisuka ke engizokwenza lento engiyenzayo eQatar ngisuka eQatar ngoba ngifike eQatar ngizonenzela i-footage yakhona futhi ngizoba ku live Facebook nginika i-footage yakhona mengiqeda lapho into engiyenzayo eQatar ngizobe sengithatha i-flight esibheke eMumbai endaweni esibiza ukuthi Haji Ali City because ungavuma umuntu akwenza isinayi akubhayizisa athi uye eIndia but angazilandi ipeledi ngizamaqiniso ukuthi uya kuphi nendawo eIndia everywhere is India but umuntu uye New Delhi tell us where about New Delhi umuntu uye Mumbai where about Mumbai is just a province Mumbai is just a province Rajasthan is just a province Gwani it's just a province. Go Guano awuthuka umuntu GUAN and it's just a province as well. Those things ngesikhathela abantu sebesixhaphaza kakhulu abantu. Then again ngizoba sengise India. What I'm trying to illustrate here or emphasize here is this. Ama-video ethu siwashuta twice a month, not a week, twice a month, meaning that if seshutile ama-video siphinde shute sonelizayo. Then if ama-video are beginning of June, they won't be available. Azoqala mase kudlule umhla ka10 June seniyaqala niyabona even umhla ka December 15 June 16 a public holiday we will make sure that we feed you with videos esizobe siwashuthile futhi siwashutha futhi ama video ngoba my model is one my intention is one is to make sure that lento esikhuluma ngayo ikhona baba udokotela baba wesizibojalo ufana muhlo ngathi khethela umzukulu amancane namhlanje ngikuphathela itopic enhle esibiza ukuthi ubunyanga which i-channel ethi ubunyanga basendolo i-topic yakho ithi amagundane ngifuna ukuthi sikhulume umsebenzi baba Musa ngiyakubona khehla lami ngiyakubona khehla siyabonga ubaba udokotela baba wesizojabulile sokalisa mnyama na wena sifuna ukuthi siyikhulume le yamagundane ngoba abantu bele beyibuze njalo angithandi ukukhuluma into engathi ngikhuluma nabangani bami angithandi ukukhuluma into sangathi ngikhuluma nezingane zami angithandi ukukhuluma into sathi ngikhuluma nabantu abangisebenzelayo I have to give you a space ukuthi into oyikhulumayo in a sense and I have to speak sense as well then you start to trust me I have to speak sense as well this is baba udokotela lana i-channel akufuneki siyenze ibe wiki kakhulu akuvela ukuthi eyinyanga ngokwe-language ekhuluma khona ngokwe-language ekhuluma khona izinto ngeke uzithole esontweni but izinto lezi ezireal ngifuna siyikhulume le yabantu abahlukumezayo abantu nje abahlukumezayo kunomuntu okuxoshisa emsebenzini ngento eyenziwa ibo bonke abantu angizwe ukuthi ngithini what I mean into eyenziwa ibo bonke abantu lento angisho ukuthi i-right bakithi angisho ukuthi i-right kodwa phela ama-toilet paper antshontshwa emsebenzini lokho nje siyakwazi ama-toilet paper antshontshwa ukuntshontshwa kwe-toilet paper kuhlukene kawu-2 kunokuntshontshwa kwe-toilet paper ngoba ufuna ukufinya uyigoqe yabo musu uhamba nje neningana ukuthi uyigoqile kunokuntshontshwa kwe-toilet paper ukuthi uyeza ukuthi isisakha sihlanga kungase sikuhluphe noma ikuphi kanti ama-toilet amaningi awanama toilet paper uthathe i-toilet paper ngalo ndlela not because kade uyidayisa mase lo muntu lo akureporte akushuthe wena uyitshela lo dodo ulive mhlawumbe khona into ayenzayo wenza ivideo yakhe kanti ushutha wena ufaka i-toilet paper esikhwameni ayisherishe ne-admin lonto leyo lo muntu loyo nisebenza naye ni deliver izinkwa njengoba deliver na izinkwa nje
anisebenzi eBaker, nisabhile umsebenzi waseBaker. Mase kube khona izinkwa ezinye ekufuze ngabe uyazithatha. Athi lo muntu asime kanjena, mase uthathe lo mali izinkwa ayisale. Into eyenziwayo lo muntu mase siyakureport. Yakuzwa ukuthi ngithini? Lo muntu mase siyakureport. Njoba ushayela ikhumbi usuka la uya Rustenburg. Suka la eJohannesburg Rustenburg. Uma ubuya nezigodi endleleni. Lo muntu atshela iboss yakho, umqashi wakho ukuthi hey lo mfana lo wakho lo uhambe ethatha abantu kade ngimlandela ngamuva bengangiboni uthatha abantu abawu7 nje wasuka eRustenburg sizala. Nganoma uyitholeni lo mali. Wena owner uthola imali ekufanele lena ezigodi ezithathwe endleleni ozange uyithole. Lo muntu loyo othela iparish lakho ngenhlabathi olambise zakhe izingane ngento vese yenziwayo kwa transport izigodo ziyacoshwa nje vese endleleni yabo izigodo nje ziyacoshwa nje endleleni kodwa mase kwenziwe wena kube sakathi wenze wena into engazi yenziwe kwenye indawo umqashi because has been informed sekuzoba naleya nto ukuthi awundoda ngoba bakutshela nje ukuthi umfana wakho ulayishe izigodo emotweni yakho wenza njani uzospoile lo drive uma ungamxoshi usephuqele lo muntu uthi axoxe noma ebithanda ukuxoxa kodwa kunomuntu omphushile. Ngifuna ungitholele isiduli. In English bathi it's an ant hill. Ungitholele isiduli. Lo muntu ufuna wena sembulale. Sembulale straight. Asizumthelela umuthi phansi, asizumkhafula, sizothola isiduli. Kunento ongakwazi ukuyenza mekusahamba kahle. I understand ongizwa futhi ukuthi ngithini. Ngizokudabula ngempama ke njengoba usungilingisela ke. Ngiyakhahlelana nje mina into efana nalezi. Lalela. Uyabona mekuthiwa icala ulenzile. Ubufakazi abukho. Ubufakazi obukhona balomuntu awuhamba naye. Lento engizothi yenze esidulini uyakwazi ukuyenza ngalelo langa. Uma njoba usubalekile endaweni okuyona wabonwa umuntu wangakini ukuthi kanti ula eMpumalanga athi emkhaya kanti ulana siyaxaka kodwa yapi la wena uthi ubalekile lo muntu lona he is more likely to speak about your address ukuthi ukuphi lento engizothi yenza esidulini uyayenza ke le ngithi yenza esidulini kunezinto ongazenzi mekusahamba kahle but kunezinto othi mase sekubheda ungalala even phezulu kwethuna ungembethe as long ukuzokwenzeka lento lana ke into engiyifunayo angazi noma ngingayibeka ngendlela kodwa afuna ngiyibeke ngamagama aqosheme ngoba ngimZulu ngifuna ungibhekela isiduli emini uma ususitholile lesiduli mase ukusakwazi wena ngo4 ngo3 ekseni ulapha esidulini uphethe igeja uphethe isipeti uphethe isimbo into ozofika umbe ngayo lapha esidulini ufike isiduli usimbela ngaphezulu umuse utoilethele kusona ukakele kusona ubhoshele kusona unyele kusona umuse usukwenzile lokho thatha lo muthi engizokunika wona kulo muthi ekunika wona singenile vese umbhejise singenile vese isibulala sizukulwana kwangena imfihlo yezimfihlo uyahamba emhlabeni lo muntu believe me uyahamba emhlabeni lo muntu ngoba into ayenze kuwena namhlanje unemployed because of yena lo muntu akahambe emhlabeni njoba wezakhe ingane zilamba nje nezakhe ingane zilambe ngoba lento ayenzile ikulambisile akayena akabhajwe enhlabathini ke kuzoba futhi nomuntu oyishaya isifuba noma ngabe ukuphi athena uyinsizwa yena akabhedelwa yena bapho bani ababemthatha kancane awungezwe ukuthi ngithini kunomuntu ohambe eyishaya isifuba noma ngabe uhlangana nomuntu engambuzanga umbone ezigoqozo zesifuba akona amanzi ediphu lawa khokhiwe la kehle khokhiwe kehle la kona amanzi aJojo tank lona onezibhidi ngenwe esitolo kuthatha ukubuye ngihlale phansi kushutha phuza amanzi ahealthy kunomuntu ohambe eyishaya isifuba
eyakhe ingane ifile. Yena uhambe eyishaya isifuba ethi yena uyalibeka ichashazi lendiya. Libeka ichashazi lendiya. Uyayibeka lenhlamvu yena bathi bapho bana babeyinsizwa. Kunomuntu umanje uyaziqhenya ngesenzo asenzayo. Ubona ukuthi ukubulala ubaba wakho kuthiwa ze solution. Nina namhlanje aninababa. Umuntu naneni imsabayo. Ningayi kuyena. Ningayi kuyena. Lento engizokunika yona into engifuna uyi-understand ukuthi wagcina umshadikazi namhlanje umfelokazi. Kumuntu ongakazi uxabane naye. Nomuntu futhi ongazi axabane nomkhwena wakho. Kodwa namhlanje lo muntu ukwazi ukushintsha wena i-status wakwenza umfelokazi. Today we are a widow because of lo muntu. Lo muntu angifuni mina ukuthi unga-understand. Kunento ekufuna siyi-understand. Ukuthi noma lena-ke ngingayenza angisena ndaba. Namhlanje anginababa, namhlanje angikwazanga ukufunda, namhlanje ngizele ingane ngayizalela abantu abahlukene. Akhona yedwa ngishadile ngoba akekho umuntu ofuna ukuze ekhaya, akho ngane umfana, akho baba, akhona uma nathi samantombazane. Kodwa kunomuntu obona ukuthi lento ayenza ukubulala ubaba iyona into right. Somshaya ngomuthi. Somshaya ngomuthi khehle somshaya. Yabona ufuna umshaya. Yabona umshaya ufuna ungashayi yena. Ushaye nalabo abalekelela ekutheni ilunga lakho lomndeni lihambe. Even nalona wakhombayo akahambe. Nina anikho even ku social media uyena yedwa ku social media uyantanta ugaxa ithawula la ukhuluma uthanda kwakho kodwa yena ingane ebhajwe enhlabathini. Akahambe mkhulu. Akahambe. Yabona angifuni mina umuntu ozabhala imoto ngemuva egiya ngesenzo asenzayo. Ukuthi ubaba wakho uyi-IFP akusho ukuthi lo muntu oyi-DA akambulale. Because akekho umuntu ozalwe yiqembu. Iqembu is a choice. No one deserves to die. Akahambe. Kukhona umuntu obulawela ukuthi uphenya udaba olu-serious as a journalist. Mase bamsusa. Nanku umuthi. Funa umushaya kuhambe bonke ngokulandelana kwa osehambela landa omunye ohambela landa omunye ohambela landa omunye ohambela landa. Ngifuna nje wazi ukuthi lezi zinto lezi asizenzi ngoba sizithanda but siyaphoqeleka. Kunomuntu enithi nakhile naye. Nizwana kungekho lutho bese nekubuya ingane yakhe eGoli. Izobuza ukuthi kanti igceke lalo baba ligcinaphi. Mesesho uma wakho umakhelwana athi hayi mawengane athi hayi phela lo baba mdala samficana nathi sasekelwa uyena. Athi mase jayeke umuntu ongaba nendawo engaka. Athi mina ngizocela nje ukuthi angibhakise imoto yami ngapha kuphela. Ayikho into. Emva kwalo muntu umfana upaka imoto la and if imoto yakho ulanda mechanic izokhandwa le moto athenge enye imoto ngoba la isakhandisa ezipaka la endaweni yakho. Usesuku yakuthetha uzocela ukuze ngoba nje abaphara hlupho ucela ukubiya la abhaye khona imoto mina ngilethe usebiye egcekeni lakho. Uthi yakhuluma na athi phela mdala ngeke kube nendawo engaka thina sinendawo encane ngaka ukuthi wena kade wafika lana kodwa ngeke ukuthi ungaba nendawo enkulu engaka. Asikwazi ngisho kwenzani. Indawo yakho isiyadliwa idliwe umuntu okufika. Owabekwa umzala wakho la. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kunabantu abavese impilo yethu abangayithandisisi. Awukwazi ukuthola umuntu engenalutho umenze abe notho. Uma esenotho, uma esegiye ngawe. Mase nahlangana nabantu wena ukucela ukuthi akangazwani nabo ngoba labantu ababahle kuwena. Labantu umthola ukuthi uhamba amaphathi nabo. Elakhe igama lihamba phambili. Ngitholele inkukhu emnyama. Ungitholele inalithi esu2. Uze nazo la kubabudokotela lenkukhu. Angizwe ukuthi ngithini wena. Khuluma nami nje ngicabanga izinto nje. Cabangela lezi nto wena. Uze nawo la kubabudokotela. Ngizokuprovela ukuthi umuntu uyasebenza. Provela ukuthi umuntu uyasebenza.
Ngizokuprovela ukuthi umuthi ngoba labantu laba asibasukeli, we don't promote ukuthi abantu abashawe ngenduku yomuthi. Kodwa kunomuntu nje ovesaname ngawe athi ingane zakho zidayisa ngomzimba. Akazazi lengane ziphanta kanjani. Ingane manje sezadayisa ama-wave, sezadayisa ojerem, sezadayisa ama-cellphone, ingane sezenza into eziningi, zenza o-forex, ziyazama ingane ukuphila ngalo ndlela ukuthi akuphileke. Kodwa kunomuntu namhlanje okwazi ukuthi ingane zakho zidayisa ngomzimba. Wena uncwabile elakhe ithuna uvuka njalo libuke ingane yakhe beyiphara. Maningi amaphara la aphila. Alikho iphara labulawa. Lento entshwa eshayelwe yona ishayela untshontsha vese yantshontsha iayini emzini womuntu yaphuma yabaleka bayigxoba bayibulala. Kukhona umuntu opromote ayithi amasela abulawe le ndaweni. Kodwa naka namhlanje laphana bahleli lapha kulamuso ngahlala ongenamuntu bayabhema. Babhema yani imali yabantu abayintshontshele emzini yabantu. Akaze kubulawa umuntu kodwa yakhe ingane uncwabile lapha yana. Funa ke ungitholele inkukhu emnyama. Nina lithi eziwu2 musuza kubaba dokotela. Ngikhandele lento le. Ngoba mina ngeke sidlala abantu. Kunabantu abaziqhwaga kakhulu aboze kuphele ngoba sekuphela inhlamvu kubona. Hayibo bakithi. This is baba dokotela baba sesibojala umfana omhlanje yakhe emzulu amancinisa ngesolo futhi ngiqolisa. Impilo ayinalizwela, impilo ayinamathumbu, impilo ayinamathambo. Akukho la umuntu incinza khona impilo izubuhlungu. Ayikho kodwa into ebuhlungu njengokusukela umuntu ehlala kubo umcele ukuthi ufuna ukushada naye, ufuna ukwakha umuzi, niwakha umuzi. Wena you are only a teacher. Yena uyimaid ekuloya muzi omshele ehlala khona. Uyimaid. Uyishele imaid, iqoma imaid no standard 8. Ngenxa ukuthi uyaqualified teacher ufeel uncomfortable ukuba nonkosikazi on standard 8. Assist ukuthi through abet akafunde enze lo 2 years lona athole matric. Emva kwaloko lo muntu wena usuyi HOD. Lapho wena una 22 years emsebenzini. You sitting around 1.9 million ku retirement plan yakho. Mu pension. Lo muntu bese thatha isinqumo angayisole ngaso sokulala nabafana bamakhelwane laba abasikutshani khona. Abaqale yena ababuza anomele namanzi kade niqalile nisika bathi abafana isi right and emva lokho abalandele inkulumo bagcina bezophuza amanzi baphuze yonke into beluse nenkomo zala ekhaya. Uma usuyibamba lento bakutshela abantu uyibambe lento uqala uyizibe uyibambe lento umdivorce mase ethi lo muntu akanandaba noma ngidivorce versus uya 50-50. Lo muntu lapho ngesikhathi ya 50-50 usuna 23 years emsebenzini yena akaze asebenze endawo. Wamthola esebenza emzini womuntu ekade ingane no standard 8 manje no standard 10. Use instigator ukuthi khona kwenzeka iphutha ezodala ukuthi umdivorce. Uma usuyamdivorce idivorce ithi decree 50-50 ayingakaze asebenze endawo. Iyona into ekhuphula la amadoda ushukela. Amadoda amaningi ashawe istroke iliyonto. Omama abaningi bagugelwe zinwele nje manje ubona ziqothukile inwele befaka amawukhe bejuluke emini. Iliyonto ukuthi usukele umuntu yena kade esebenza esibhedlela ewunurse lo mfana kade ewuphotha ngaphakathi. Wamklina wagcina esebenza nje eLondolo. Kade ewuphotha agent. Wamkhulena esebalondolo wagcina esebenza khona bagcina beshadile. Bana 13 years manje beshadile umfana uthi uyadivorce. Ufuna isithembu. Ufuna isithembu ngeyiphi manje uba singenamali la endlini. Athi hayi mina ngiyindoda la ekhaya mina ngifuna isithembu. Lapho wena uhola nalo 21,000 ohola. Yena ubhizi nalo 7,000 awuhola lapha eLondolo. Uthi uyadivorce usebalile uya 50-50 entweni zakho. Ngeke athole lutho. Sizomkhanda simeluse. Kofika yena enkantolo athi akafuni lutho. Ngeke athole lutho. Uma engayi enkantolo uyoya wedwa enkantolo itende lobe lime kubo. Lobe gxutshela ngamayitende kubo uTripoli. Yobe ugxutshela ugxumeka. Ngeke sikwazi. I understand the risk that we took ngempilo zethu in order to be where we are today. Kuzoba khona umuntu wena onamanxebe ezinhlamvu manje police station. Lento ivideo njengoba idlala amasoso sona ukhumula ibhloko khupha ukuthi la wadutshulwa ngeAK. Namhlanje uhamba icala lokuthi uyadivorce, udivorce nomuntu ongazenzela lutho emhlabeni, ongazi lutho. Sebekutshele bathi Captain uma khona okwenzekile, yazi thina sizobheka wena azange afike lo mama.
Siyayibona inhliziyo yakho ukuthi ilimele ngempela kodwa azangafi. Lapho uma ngesaga ngoba inhlamvu akaze abayikhiphe namanje la. Kodwa lo muntu emhlanje uyakudivorce. 2.2 million uya ngo-11 50-50. 50-50 uthandana nomfana omncane oshayela i-Uber 50-50. Ngeke uthole lutho kubabudokotela babo sizwa uJan Falufuleke. Ngeke uthole lutho khehle. Ngeke. Khanda nje mina ubuyele eceleni. Fika uyisanele ukuthi angifuni lutho ngoba sizothumela amadoda aneqiniso. Sizokhipha amadoda ahlala lapha emva komphongolo zivumelwano. Amadoda omakhwezikhwezi azofika kutshena azophuza igazi ngoba aholela igazi zona. Ahola umphongolo zivume. Sizokuthuma lo madoda afika emini afika ebusuku. Uthi uyabuza ngobani bakutshela bathi singomakhwezikhwezi sikulandile. Sithi hamba ucisha le nto. Uzoziyela yena. This is baba udokotela baba sisi bawujalo ufala umhlenja yakhe lomzulu mangisangiso. Yabona nje angiyifundi into omsangano. Angiyifundi into omsangano mina. Angeke you don't understand it. You don't understand it. I remember when I was in Mangungumete. No eNgwambeni. I don't know what they did to me. Hambe ngitoilet njengohlanya la kumuntu bemahlathini bengidlisha poison. Wena namhlanje ungitshela ukuthi khona into ozoyenza. You understand. Awu understand. Sine risk esithathayo. Kunamadoda namhlanje anama-piles. Akaze abe nama-piles. Ayikho into ayidlana nama-piles. Uphondo lolo lingenayo ukuze uthi zidlele ngane. Namhlanje lo baba u-right kodwa nje umele ukuthi unama-piles. Akaze amphathe ama-piles. Uzodivorce lo ndoda ekwakhela i-double story. Esinama-piles ngenxa ukuthi iyasetshenziswa. Ngeke. Enye into uyenza funa uyicabange. Consequences behind it. Don't use law at all time. Kunesikhathi la law LOU phenduka ube LOW. Lo nje wakho lokubhala ukuthi LAW sizowushintsha thina. Sususo le A faka u-O. Sawufaka le O uzoba O wangempela uzoba u-law and you are going low. You are going low. We are not begging you to back down. When uzozibona na I back down now. I back down now. Angeke mina ungitshele ukuthi ngifuna ukuthatha unkosikazi wesibili. Ngikunika izathu. Ngikufice nengane eziwu2. Uyingane umfana unengane entombazane. Mengifika kwena sengibeka ingane entombazane. Le ngane entombazane yashayiswa imoto iyashona. Mengifuna enye wazala ngomthongweni usuvalile. Ungitshela ukuthi uvalile. Uthi angenze njani? Angixoshi uNkulunkulu. Ngifuna owesibili ungitshela ukuthi ngeke uyosayini. Ngeke uyosayini ukuthini? Ukuthi ngithathe unkosikazi sukejile. Bazokutshela udadewenu ukuthi sihamba umsayinele umkhoyana athathe unkosikazi wesibili because ukukhulisele le ngane lezi. Wena nomfana unentombazane akala mfana akala ntombazane kuwena. Ingane wayithola yashona. Hayi manje sisipho ukushona ngane iphutha lamini ngoba yathatha uNkulunkulu. Iyathatha uNkulunkulu asikufiki kodwa miyeke kathatha unkosikazi. Wena ucanga ukuthi ubalansa ngemfundo nangomthetho waseSouth Africa. Thina sisebenzi leyo nto. Sebenza ngomuthi. Ethuke kuphela. Sebenza ngomuthi. This is baba udokotela baba sisi bawujabule. Bakithi don't feel intimidated. Ngitshela iqiniso yona impilo esizoyiphila le. Awenze nje siswami ungilungisele imali engango 750 rand noma ungilungisele imali engango 1100. 750 rand ngizokunika imithi yokulungisa ikhaya lakho ukuthi akube ikhaya iba umama. Kunemuthi engizothi mengikunika bese ngikhiphela insipho eyodwa. Le nsipho ihamba nalomuthi engifuna ukuthi uphuze benilala nobaba. Le nsipho ihamba nalomuthi uzogquma ngawo once a week. I repeat, lo muthi uqhuma once a week. Ngizokunika lo muthi ucaba ngawo. Ngizokunika lo muthi uyawuphuza. Uphuzela ukuthi ube umama ekhaya. Ubaba abe umnomzane ekhaya angabi ubhuti ohlala naye. 750 rand. 1100 ngikunika imfihlo, ngikunika amaqiniso. Ukuthi leli khaya kusukela namhlanje owala ekhaya ubaba akazophinda thatha induku yakhe ayifaka komuntu esifazane. Usaphila wena. Ayizukuwa cha kodwa ngeke liphinde nje ayenze icabanga nje lonto. Mase sizoba nepackage esingayikhulumi ke la indoda ekugeza khona ivuke ngolaka emikufice eshaweni. Ithi makamaqolo ongicabangeli. Ngihlele ngibuka iTV kanti uyageza la. Awusho ngani ukuthi asigeze. Ningene noma beshawela ayigezi yona igeza wena.
igeza iziqede uzophume isale igeza yodwa. Isale igezwe. Yabona umfuna ukuthi uzogezwe. Igeze isheshise ijikijele ithawula ayisuki ngisho ukusula ilibhinqa ihambe yokugcoba lapha ngesikhathi usagcoba igcoba ikuthethisa inqume nenzipho ifayile kahle. Enye into engisuke ngiyenzile lapho endodeni. Enye into engisuke ngiyenzile endodeni. Enye into engisuke ngiyenzile endodeni. Izokugeza indoda. Bakithi this is Baba uDokotela Baba usizwa ujabulile mfana omhleje ekhehlela umlungu. Mina ngifuna amadoda anigeze sonikhandela umuthi. Funa ukuphila kahle ekhaya sokukhandela umuthi. Ulungisa 1100, ulungisa 750. Mase siba nepackage ke singakhulumi ngayo la. La indoda ekugeza khona, ikugqokise, ikufake yonke lento efakwayo. Icabheni ikuvulela isicabha umgibele emotweni. Noma boko driver wena ekuvulela isaso sakho. Ikudumisela imoto ibalance kahle izinto. Imise kuvula isicabha ithi hayi mama ngicabanga ukuthi uzoba late uhambe. Uhambe ilandele ngemuva imoto. Iziyoshona imoto. Umuthi loyo. Bakithi angekho lapho ngisekutheni kade ngiseLimpopo ngobonana nobaba ekusibiza ukuthi ubaba uDr Prophet Nare. Usendaweni yaseMakweng ngase University of Limpopo eWhite City. Lapha nabe ngothatha iziyalo ngamagundane emali. Bengofunda amaqiniso ngamagundane emali. Wasiwanginika ke iversion yabo lo baba waseBhera. Wanginika ke iversion yabo. Banamagundane amhlophe angathi amhlophe anesisile esigrey. Awamhlophe ngathi light grey kodwa. Anamehla abovu nomlomanyana ongathi uthi nje umacofocofana ngokubovu. Lamagundane lawa ami kanje. Uma ekunika lomsebenzi wamagundane aba u2. Into inika wona wena every week ubulala inkukhu uwaphonsela isibindi sesenkukhu. Mesedla ke isibindi. Izathu sokuthi umlomo ubacofacofana because uhleze edla isibindi sinegazi. Leyanto ke abantu abayisebenzisayo banayo yonke into eSouth Africa. Ama celebrity uyabanika kulungile. Kodwa uyakutshela ukuthi uma engasayifuni lesibindi awasho ukuthi awasasifuni. Ubona ngokwenzeka kwezinto ekhaya sokugenqeka kwemoto. Ubona ngokulimala kwengane esikoleni zishone. Ubona ngokwenza ukuthi ushuthi awasayifuni leyanto. Wanike isibindi ke manje ke sembuzi. Usuhlaba imbuzi njalo ngesonto ngenyanga, njalo ngoba imbuzi inesibindi esikhulu. Uloku sika kubafakela kubafakela. Amagundane ke lawo ke amahle ke abantu abayithandayo into ezidla igazi. Wasanginika amagundane esibili. Amagundane esibili ke ahlukile ke wona. Lawo esibili ke awalifuni igazi, but into ayifunayo afuna umbila. Kodwa mhlazane uzowathatha ufika kumina uphethe isikhwebu sombila. Mase sisikhipha umbila lo. Isiubale izinkozo zakhona zilingane neminyaka yakho. Mase siwuthatha lo muthi lona siwufake emthini ozohamba uyogeza ngawo ekhaya. Ufake ke inyongo yenkukhu emhlophe. Ufake inyongo yenkukhu ebovu. Uzifake zombili lenkukhu lezi lenyongo lezi. Lana wakhelwa umsebenzi wamagundane. Lawo magundane ke osebenza ngawo ke awahlali ke ekhaya, ahlala ngaphandle, adlala isikhwebu sombili lesi osuku usebenza ngapha. Wena into oyenzayo uthatha nje isikhwebu sombila once emaki wesponsor esikhotheni. Uyazi ukuthi kunento ezisebenza lapha ezisebenzela wena. Lo magundane ke lawo akhona ke lawo. Ngitheke lawo ngizowathatha ke abantu ke ngizobanika wona ngo20,000 lo magundane. Lawa ke adla igazi angifunanga nokuyihlupha. Angifunanga nokuyihlupha ngoba mina ngiyithanda into as a parent as well. Ukuthatha into engiyazi kahle ukuthi it is purely evil. This is Baba uDokotela Baba usizwa ujabulile mfana omhleje ekhehlela umzulu amancinci sangisolve futhi ngixolisi. Thuru siyanthanda nonke nibahle siyabonga.